Thank you, Jesus. Hallelujah. Bonge lidunyiswe igama lenkosi yethu Jesu. Awu amen. Ngezandla ezimbili bathandekayo ngikuwela ithuba umoya ongcwele okuNkulunkulu nomnikazi webandla. Kakhulukazi bathandekayo ibandla lezinsuku zokugcina siyazi ukuthi liholwa liqondiswa umoya ongcwele. Uyena umoya ongcwele okhazimulisa uJesu ebandleni lokugcina. Futhi yena uJesu uyena umoya ongcwele olulekelelayo ibandla ukuba lambulelwe ngokucacile uKristu lingadidizeli. Upholoba ukhuluma into enkulu la ekhonthi insuku esikuzona insuku zokuduka labantu bekhona bephenduka bemhlubuka uKristu beofrempa belandela imfundiso zamadimoni. Kodwa iqiniso bathandekayo ukuthi ibandla malisabambelele kumoya ongcwele ugarantiwe ukuthi lizoyishaya intambo. Ngaze ngithuleleni abantu sesontweni. Ugarantiwe mfowethu ukuthi uzoyishaya intambo mawuzobambelela kumoya ongcwele. Umoya ongcwele ukhanda ubudlelwane naye, hayi akusontise. Ukhanda ubudlelwane naye abe life partner, abe umhlanganyeli wobomi bakho every day. Angabi ithuluzi lokosotha, angabi ithuluzi lokoshumayela nokuyisa abantu, kodwa abe uyipartner yempilo yakho every day. Ukuthandazele ukukhula kobudlelwane phakathi kwakho nomoya ongcwele every precious day. Akusona insuku zokuhamba ugenqeza nje wedwa lezi, futhi akusona insuku zabantu abantu eyisandla senkosi esingekho phezu kwakho. Umdinga umoya ongcwele kusho umdingi. Umdinga noma ungamazi, umdinga noma ungenandaba naye. Uyidemand udlula imali nokudla. So we need him. Siyazi ukuthi sinawamist phakathi kwethu. Uyaligcoba ibandla likaNkulunkulu ngomusa zonke izinsuku.
ngaze kuthulelweni la esontweni. Mina bafowethu ngimonya olulodwa ukuthi ibandla likaNkulunkulu ngeke linyakaze. Hayo. Ngifisa indawo engakhonza kuyona. Ukuze ngithole amen nje kwalento engiyishoyo. Mina ngigarantile ngime ngekhanda phansi. Akho umuntu onamandla okunyakazisa ibandla likaNkulunkulu. Ibandla lakhe insimbi ayigobi. Ya isibonga uJesu ukuthi ibandla lishiye nomoya engcwele. Ukuba wakalishiya lodwa ngabe ngiyadoubt. Kube lashiya nabafundisi ngabe ngiyangabaza. Kube lashiya nabapostoli ngabe ngiyangabaza. Manje lishiye nomoya engcwele. Showcase bafowethu, showcase. Showcase. Ngasithuleleni. Wena uzoshaya intambo bathandekayo uyakhanda uthandi. Ibandla likaNkulunkulu igarantiwe ukunqoba kwalo. Our victory is guaranteed inthuleleni bathandekayo. Ya unqoba kwethu guaranteed. Noma seringini manje, noma seringini kodwa unqoba kwethu guaranteed. Mkhulu ongakithi kunoseziwe. Nangcono khona ngikhonza khona bathandekayo. Nikhona nonke bathandekayo. Siyamhlonipha umoya engcwele njalo simshayele izandla. Mawumthanda njengoba ethandwa inhliziyo yakho. Mawumthanda njengoba ethandwa inhliziyo yami. Come on, let's give Holy Spirit a big hand of praise. Somebody say amen. Angibukela ithuba bathandekayo kwi-host yethu umama wethu bathandekayo. uNkulunkulu amsebenzisayo umama Mangethe umama Mswane. Gameli kaJesu. Thank you so very much mama ngombono omkhulu nomuhle kangaka. Nombono relevant. Awungashayisa ngesithuleleni bafowethu. Ya umbono relevant bathandekayo. Ya isisambulo kuyasitshela bathandekayo ukuthi inkosi esambulile ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukulungisa ikhathi. Mase prepare ukudla, prepare ukudla okudingwa abantu ngesikhathi sakho. Ngithuleleni bafowethu. Siyabonga kakhulu mama Mswane ukulalela enkosini. Siyazi ukuthi ukulalela kushibhile. Bakubalekelile abanye ubuzo uJona. Wahlaba ngejubano mfowethu ebalekiswa nje ukuthi hey nakho nginike assignment engaphekwa amandla akho. Ngoba waqala iNiniva, waqala imessage athunywa yona. Wabona ukuthi angibuyi la ngiyakhona. Phela kulula nje indaba ukuthi uJona uzucule ngakho uyabaleka ukuthi akazuyenza iresearch yeNiniva wayithunywa kuyo. It was a very difficult assignment. It was not easy because iNiniva kwakuyisithi yayinkulu edlula wonke amanye futhi inenkosi erough wedlula bonke. Futhi record la khona abaprofeti abaya khona bakaNkulunkulu bangabuya. Manje noJona kubhala obituary ukuthi uNkulunkulu phelile nami. So siyazi ukuthi ukulalela mama kuyabiza. Kucosta a lot. Amandleni nje. Ngisho nangqondo nje psychological abantu abanzi ukuthi iministry ihlala ngisho engqondweni. Bathi bedla abantu behleka. Muhostila awuboni yonke into abayibonayo. Unucabanga lento nje ezokwenza uNkulunkulu la. And a lot of things. Idla nasemalini, idla emandleni, isikhathini, ne-energy. That's why bonke abantu inceku zikaNkulunkulu we need to pray and support them. Awunathi ngikhona nibathandekayo. Ya siyadinga ukuthi bathandazele siphinde sibasupport. Kulula kabi nje mawufuna ukuthatha ibhendini uyigcwalise kumuntu azacisha aguliswe inkonzo yokuseva wena. Ukuthi ungayikhulekeli, ungabi khona, uyiavaile, uphinde ungayisupport ngama finances. Usosuqedile ngalo mholi. Kulula ukudila nomholi, simple. Ya nje, kulula. Akambulelo uNkulunkulu into ezosiza wena ungabi khona. I keep poster advertise ungafiki. Lula kabi lento. Wesibili ukuthi ungayithandazeli, mayikhulekela into uNkulunkulu ayibeke kuyena ezosiza wena ayiyena phela. Bese emva lokho mawuze kuye ungaphathi ngisho iset. Usosuqedileke lapho. Amen. But praise be to God ukuthi nasikhona sabakhona sathandaza nemnikelo siyiphethe futhi. Somebody say amen. Ngezandla zombili pholoba umqhubi wohlelo siyathanda kube sibulise kakhulu umuntu wasezulwini ndoda kaThixo egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. All great Bamalinga Bishop. Thank you so much. Welcoming. Ngiyambuza uBishop ubani manje lo sebhala into eningi kanje. Ziphuma zonke lezi zinto ekhunywa uBishop Malinga ngoba mawuthengisiwe ngize pulpit sekwanele. Amen. But ayongibambela ngemncane khona. Then bathandekayo sibingelela all great men and women of God. Amadoda amadala angibahloniphayo, abantu abashumayele sisalele, abantu abashumayele singakangeni isibelethweni sasangena saphuma. Sabafica nakhona ensimini basimukela mase sifikile. Basithanda babona nathi ukuthi izinceku zikaNkulunkulu noma ke sibancane iyaqiniswa ukuthi asilingani kuministry
Amen. Ama-titles angafana kodwa uhambo alifani. Lithule esontweni. Ungacabanga ukuthi umpostoli ulingana nabo bonke abapostoli. No. Khona abantu abasenior to you, khona abantu abadala kuwena. Nethi-ke iqiniso lithi ethandekayo, umusa wenkosi uqoqa abantu njengokuthanda kwakhe. Omama abahloniphayo kakhulu, nabo baba, intombi ney'nsizwa, abantu abasha, i-worshiping team, abazalwane abasiphethile indumiso. Sanibonani nonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Cishe ngangibiza bathandekayo, ngihamba ngomuntu ngabona intshumayelo yonke izoba isibingelelo. Sanibonani bathandekayo ngegama likaJesu. Manje ngakho ngithi angiyithibe ngiyibambe. Number 1 bathandekayo, ngwakwambuyazi sibonga njengoba uBishop eshilo, kuyiqinisa akushilo bathandekayo. Ngiyakholwa ngisindisiwe izono zami zonke. uJesu wayithethelela wayixolela, ngisindisiwe nje ngokucacile, ngokclear. Ufakaza ukuthi uJesu uyahlangana nempilo yomuntu, amxolele zonke izono zakhe. Ngithuleleni bathandekayo. Izono ziyakwazi ukuthetheleka zonke. Kungasali nje siyi-1 nje singaxoleliwe. uJesu uyakwazi ukwenza lokho. Uthi umuntu kade nezono eziningi, mayisefika kuJesu amthethele zonke. Kungasali nje siyi-1 singaxoleliwe. Ubona ngani ngesono esingaxoleliwe? Ileso oqhubeka uhambe naso noma ukhoza naso. Umuntu asikathethelelwa futhi leso ngokokwakho, kodwa uJesu uyakwazi ukuyixolela zonke. Enzele umuntu umusa, angabe sambalela izono lakhe, amenze ahambe phambi kwakhe ngokuthembeka nokumesaba uNkulunkulu ngomusa. Amen. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu Pholoba ukuthi udlule kuleya indabeni yomusa. Siyawushumayela impela umusa futhi siyawulungisa umusa. Thina ke singabashumayeli abangewona amagwala, ngoba maye kwasaba thina kufa abantu. Siyawulungisa na umusa siwumise ngendaweni yawo. Awukho umusa odlisa umuntu isono. Umuntu mehlangane kahle nomusa uyombona ngoba ehlukana nesono. Kodwa nikhona nibathandekayo. Then bathandekayo, siyabonga kakhulu Mamswane asisho into ethi sibonga ukuthi uNkulunkulu asifusele lo mbono othinta indaba yokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Siyazi ukuthi indaba yokubuya kaJesu bathandekayo, angiqale kanje ukuze kuzoba lula, kuzoshipha ushumayela kwami bathandekayo. Inyaniso ithi isizukulwane ikhathi nezikhathi bathandekayo zine message uNkulunkulu ayinikeza yozona. Isizukulwane sine message yaso, bekufunda njalo. Kodwa yonke bathandekayo yakhelwe kuKristu, ngoba uKristu uyicenter yomyalezo. Sengishumayela esontweni. uKristu bathandekayo uyicenter ya yonke message. Noma yipi message engakhomba uKristu basophe. Ngoba inshizo kaNkulunkulu from Genesis to Revelation lakhelwe kuKristu. Ngisho abaprofeti babe prophetha ngaye. uJesu uma sekufezeke konke okulotshwe ngami emahutsheni nakubaprofeti, nikhona nibathandekayo. Even the Old Testament ibipointa uKristu, because yonke into ekhona, kodwa bafethu ngithuleleni esontweni. Yonke into ekhona ngisho indalo, ngisho yonke into yakhelwe kuKristu. Ithi iBhayibheli konke kwadalwa ngaye, kudalelwa yena. Suthi kodwa ngithule esontweni. Konke kwadalwa ngaye, kudalelwa yena, through him and for him. So yonke into ekhona, even nawe uqobo lwakho nje udalwe ngaye, udalelwa yena. Suthi yonke into bathandekayo ikhona phansi komthunzi welanga, ikhandelwe kuKristu and yakhelwa kuKristu, yayise bathandekayo ikhomba futhi naye uKristu. Mhlawumbe ke umuntu kuzoba lula bafethu ukushumayela. Ngicela ningibambe nje kanje, ngoba mayiqale kanje isuke kukhona la izo yakhona. Ningathusi ukuthi angimemezi kodwa, ngoba akukhona ukumemeza. Ngingasho yona lento ngimemeza, noma ngisho yona lento iseyiyona kodwa iyafana. Ngoba into enkulu kunokumemeza nokukhulumela phansi nani ilento engiyikhulumayo. Ngicela ungibambela yona nje. Ungiqule nomakhelwane, ngiyazi ukuthi ntambama siphuma emsebenzini umthetho makhelwane wagejwa ilento ubhedile ngeweekend yonke ayisalunganga kahle, izinto yichekile. Malibonge igama lenkosi. Right bathandekayo. Number 1 bathandekayo, we all know ukuthi iBhayibheli malikhuluma liveza khona lethiwa isivumo sokholo. Bayazi abazalwane isivumo sokholo. Ecabanga ukuthi afanele umuntu uNkulunkulu asibuyisele sona ngomusa ebandleni sishumayele isivumo sokholo. Nesizukulwane sethu lesi sisazi isivumo sokholo, ngoba isivumo sokholo sidrosha lephethini kaJesu noma kuzama ukuveza bathandekayo ukubaluleka kukaJesu. Ine message yokuqala enkulu ngoKristu bathandekayo eshunyayeliwe eyokuthi uJesu wehla, ngoba isivumo sikhuluma
ngokwehla nokufika kaJesu, first coming of Jesus Christ, ukuthi kusho ukuthi he descended. uJesu bathandekayo wehla. Okokuqala lokho isithi silwa nakho by power. Ngiyazi ukuthi mangikhuluma kanje abantu abaningi abayithathela kude le. Bakanti isithi siyalwa nemessage yokufika kaJesu oqala. Uyazi ukuthi lowo message kwakuliwa nawo by all power. Even khona ngisho abantu abafa bebulawela le ndaba okwehla kwakhe nje. Mhla uJesu efika bathandekayo kwafa ngisho ingane ezazi innocent. Ngoba ukufika kwakhe kodwa ibandla lithulelele. Ukufika kwakhe bathandekayo kwanyakazisa umhlaba. Yanahazo, hallelujah. Jesu akekho umuntu wakwaba kuThabule njengoJesu ukuthi ngesikhathi sakhe around kuyindaweni wayizalwa kuyona akayitholanga igenge eyilingana naye eyidlala naye. Because bonke ontanga yakhe bafa ngokungelanga lokufika kwakhe. uJesu wakwa experience into ebuhlungu ukuthi ube uyena yedwa umfana endaweni. Because kuthiwa bonke abafana babulawa. So wakhula nje engenayo umuntu adlala naye. Futhi noma wayengamdingi kangako, uJesu wayengazalanga uzodlala, kodwa iqiniso lethi lokuthi uJesu wakwakhula yedwa nje kuthiwa okhalweni la, kodwa ngithuleleni akekho umfana ngoba kwaphuma umyalezo mhla ifika. Ukuthi bonke abesilisa nje ababulawa. Ukuthi akazi uyizume lento uyisondeze eduze uyifunda uma ujahile. Kodwa uma ukwabuka ama-consequences nama-results akhona uyobona ukuthi kwangidaleka imesi ngalesa sikhathi. So ukufika kwakhe kwanyakazisa umhlaba. Kuze kube namhlanje khona abantu abahlakaniphe kwaze beqa isiphambano namanje basaphikwa ukuthi ngakhona intombazane engavele ingahlangananga nendoda nje at all. Uzole kuzwakala ukuthi uyikhulelwe ngomoya misizala umuntu wenyama. Basayiphika namanje society lona. Noma thina singayishumayela sigcizelele kodwa khona abantu abakwazi ukuyiphika. Bathi ayikhali ayikho lonto ungabidlala amakholwa la. Ayikho into enjengalo. Bawuloja ivumi lonto. Uthi ngakhona umuntu ozalwayo afike nje avela qathake nje angene esibelethweni somuntu ngoba kuyisimanga nakhona njalo lokho. Mhla sigcizelelile kahle kuyisimanga ukuthi lenkosi esikhonzayo kodwa nikhona nibathandekayo. Sinkonza inkosi yadabula amazwi wehla. So there's a first message kaJesu bathandekayo even okufanele ukuthi okay ibandla elishumayela by the grace of God isizukulwane esasiphathisiwe kakhulu lo message iyicenter yomyalezo wayo sayishumayela very strong. Do you know ukuthi into enza bakholwa abalandelayo ukuthembeka kwababephethe imessage ngoba imessage uma izoshunyayelwa izosindisa isizukulwane lese siphila ngaleso sikhathi silekele nesizukulwane esiyovuka. Ngabe ukholwa kahle ukuthi uJesu wazalwa intombi uMaria ukuba bathembekanga ababephethe imessage nofakazi abambonayo ukuthi uJesu wazalwa intombi uMaria. Le message ifika kithi nje isuke ezandleni zabathinde abayishumayela ngokwethembeka. Kodwa ngithuleleni bathandekayo khona abantu ababa ngofakazi balezo zinto bathi lutho kuphila kaJehova uJesu wazalwa intombi uMaria. Then the next message bathandekayo ekhuluma ngayo uKristu eyokuthi uJesu wahlushwa emva kwalokho uJesu wafa. Leyo umyalezo bathandekayo umyalezo obunawo futhi obuphikwa ongavunyelwe kalula Jesus died ngoba ayilithuli bathi ngoba ukufa kaJesu kune meaning bathandekayo ngithuleleni. Abantu abaningi njengoba ngisho uJesu wafa nje sebaqala abanye badabuka kanti lutho ukufa kaJesu kuyi-victory ebandleni ngoba uJesu bekanje njengenyoka njengoba uMoses waphakamisa inyoka ehlane kodwa ngithuleleni bafowethu njengoba uMoses waphakamisa inyoka ehlane lithi kanjani indodana ukuthi kumele ukuphakanyiswa. Akwesibukeni le ndaba yokuphakamiswa kwenyoka abantu babedliwa zinyoka emva kwalokho uNkulunkulu wathi uMoses akenze inyoka ngoba uNkulunkulu njalo uma ifuna ukuzolwa nento uvusa into ecishifana nale bahluphayo manje. Mhlawumbe uJesu uNkulunkulu ezonqoba ukufa wenza nje wanqoba ukufa ngokufa. Ukufa kaJesu kwawehlula ukufa. Ukuba uJesu angafanga ngabe ukufa kusenamandla phezu kwakho lo. Nithumeleni bathandekayo. Yini enza ukufa kunamandla phezu kwakhe ngoba uJesu wafa. Enkathi efa wanqoba ukufa. Ukufa kwafa mhla efa. Ingakho bonke abantu abangafelwanga uJesu basalinde ukufa. Bese kuthi bonke abantu abafelwayo usuliwe ukufa. Abamhla wanqoba ukufa. Abafi abafelwe. Kodwa ngithuleleni esontweni. Abafi abafelwe uye. Abafi iBhayibheli bakholwa uye kodwa ngithulele asenqoba khona kusonto khona. Yakuthule ngisho worshipers ngithole bathandeka. iBhayibheli bakholwa yimi noma efa
kodwa uyophila. Kodwa likhona abathandekayo ukuthi uyisizwe sokugcina siyonqotshwa ubusha. UJosefa wayengafi kunokuphela kodwa wayinqoba ukufa nokufa. Inezi abakholwayo bangafi ngoba wafa. Beka lapho thi. Sesibekela le stand leso manje ngoba ngizonyakaza kakhulu naso. Sizowa manje. Beka la stand. Bela ipulpit step isini. Lizogcina luwile ngiyalibona. Sondeza la iduze kumina futhi. Phela sengelami namanje. Yes, thank you. Lisekhona nonke limathandekayo. Awukwazi ngithuleleni ngane kaJesu. Azibafethe ngangona ngathi ngikhuluma nabantu abangafelwanga. Lungile ukuthi ngibayeke abangafelwanga ngikhulume nabafela. Ngithuleleni kodwa bafowethu. Ukufa kaJesu bafowethu kunemeaning. Mhlawumbe nakho kufanele uNkulunkulu asilekelele ngelilanga. Kwesikhulumo abazana abayazi indaba yabo. Awazi ukuthi uthini uJesu wafa. Kuyingakho nje ngephasi ukuyadabuka wena uzogobisa ikhanda kanje. Kuthi ingane kaMaria Nkosi yami ifile. Lutho. Ngoba ukufa kahle kahle bathanda ukufa kaJesu kwakumemezela kodwa ngithuleleni bathandekayo. uPawulos uthatha umsiba wabhala ekhuluma ngesidlo senkosi nesidlo senkosi sithi quote wrong. Kodwa ngoba ngikhothele right namhlanje ngifuna ukulungisa iBhayibheli. Uthi uPawulos abemasihla siyamemezela. Amazana bafaka bakhuluma into engekho bathi simemezela ukuya kwakhe kulangana. No, lithi iBhayibheli simemezela ukufa. kukaJesu azabuye. You must get us in Christ, proclaim in the Spirit. We declare in the Spirit. For Jesus died. Somebody say hallelujah. Almost somebody died for me. He was crucified. And he died on the cross. Because who will show the message of the cross? Did the Bible even know what Monday higher? Did you see the somebody who know what to buy? But the still a state to far in a man. That is the second message. Umyalezo omkhulu webandla. Bazalwane, umyalezo wokuhlushwa nokufa kaJesu. Ukuba uJesu akafanga ngabe sowafa wena. Bonga uthi wafa ingakho phila nje. That's the second message. Then the third message bathandekayo ilento ukuthi Jesus uJesu wavuka kwabafile. Resurrection power. uYesu wavuka kwabafileyo akodwa leli bandla. uJesu wenze njani bathandekayo? Wavuka kwabafileyo. Intamnandi ngokuvuka kaJesu iBhayibheli wasafa kanye naye sase siyavuka kanye naye. Kusho ukuthi bathandekayo. Number 1 imessage yokuvuka kaJesu isho ibhalithi uJesu lo mkhonzayo noNkulunkulu omkhonzayo uyaphila. Phela bafuthi insimbi phuthi. Lento yokuvuka kaJesu singakayi nje into leyideep. Ukuyibeka nje ngaphezulu surface. Iphethe imessage lo hamba naye. Lo mthandazayo kodwa leli sonto bafowethu. Lo mkhonzayo uyaphila. Aw somebody say hallelujah. Ngicela senze kanje nako makhambi ugesi kanje kuvele kunganyakaza umuntu ongazi nokuthi uyapi. Kuhamba legenge le phethe nje sibashumayeze siqhubeke sikhonza inkosi bengathayi. Wathi ngisase ngikhuluma nama professionals. Abantu abarobhi tithing, abantu abasebenzayo, abantu abaloyal tithing oyizalukwazi. Nabantu abasebenza imisebenzi engekho right. Abantu abasebenzayo abahola isalary abanephezalo most ayibonke bayirobhi tithing. No, ku-strategic. Usathane amazi ukuthi ukhonto efike esandleni sakho. Mayifuna ukubulala usathane usuke ngali nemali. Usukela nama results. Uyathi iblessing. Izinkwa zahlala kuJesu esandleni. Izinkwa. Ngathi mayifike zesandla sikaJesu multiply. Mhla usathane efuna ukuphila kwi-cycle. Around the soul. Uzujuluke. Khokhela amanzi ugesi indlu. Installment semoto. Khokhela amanzi ugesi indlu. Installment semoto. Khokhela amanzi indlu. Installment semoto malume. Khokhela amanzi indlu. Installment semoto malume. Khokhela amanzi indlu.
10 years khokhela amanzi indlu isitolo semodi malume khokhela amanzi indlu tho wa-achieve namhlanje khokhela amanzi indlu isitolo semodi malume khokhela amanzi indlu. That cycle, leyo cycle ikhozwa ukuthi uNkulunkulu akakuphuci. Abantu abaningi bathi buka ngithayithe kodwa kuthile vele uNkulunkulu akakuphuci ngoba izipho zakhe akaguquki zona. uNkulunkulu uyakunika kodwa ugcina kwi-level yalento akunikela awunyuki. Listen, i-tithing enye into elimaze abazalwane ngayo ukuthi i-tithing bayi-separate ezweni, bayithatha njengemali ayisesontweni kwangaba i-act of the word. Ingakho abantu abaningi ababi-guilty kakhulu uphuka uma kusakhulunywa ngakho bese yaphola kanti ngizokulayinela ukukhonza amadlozi kuyisono, ukungena ebudlelwaneni ungafakwanga inkosi khona kuyisono, isono nokungathayithi isono. Ngoba kanti yini isono? It's anything that you do, you think, you speak that is against the word of God. Noma yini oyenzayo against iso isin. So uma ungathayithi noma unga-excuse ngemali futhi akekho umuntu oyokwenza oyokuthayithela, kufanele ubuyele ezweni uma uthayithe usokwenziswa. Sike sikhonze nabazalwane sebenza amajwayela-ke ukungangeniswa kweshow olile nje namhlanje, but usho anything abantu bayakwazi ukcross ifloor bayowela kuma-budget amanye. Khona ama-budget abangaweli kuwona abazi ukuthi it's safe mangawela lana uyoba nyamosha, kodwa bayakwazi ukcross ifloor bayowela i-portion kaNkulunkulu. Engicabanga ukuthi elinye-ke mhlawumbe angazi noma mangizothi angifuni ukuthi iphuthe uNkulunkulu akanaphutha. Ingqondo yethu ithi iphuthe lenzeka nje ukuthi i-tithing uNkulunkulu ayenze ivele ukuthi uma iseyithathile uyisa kuphi. Manje lento inomuntu engqondweni. Ngicabanga ukuthi iphuthe lenzeka yilelo lokuthi kube clear ukuthi yabo inomuntu engqondweni. So manje bengisathi-ke hawungena usoyina abathayithi siqhubeke shumayela. Ingakho ngicela uba-encourage abafundisi ubashumayeza abantu noma bengangeniswa ngisho abakwateke, give them smile ngoba lento abangamnikanga yona mhla ibuya. Ngoba kuyenzeka umuntu angene ey'ndlekweni zakhe ukukhonza abantu bakhe. uJesu wayisho into eyithula wathi ndoda ngase kwenzeka ngumthembi kahle, ngase kwenzeka into engunike yona iphele, ngase ungene ey'ndlekweni zakho. Angiyithembi ndaba ngalo. Ngase kwenzeka ungene ey'ndlekweni zakho ukukhonza yena, yabona, ungene kuma-expenses akho ukukhonza yena, angahlanganyeli yena nawe. Qhume wena ephaketheni umseve uthi lalela-ke awulahlekelwa mhla ibuya mangibuya awuliphele. Bafundisi ningaze nize niduba isonto nize nilimale nize nikhashe abazalwane nishintshe imessage, lalela mhla ibuya. Ingakho thina siyobonakala lolo langa usabekezela kangakanani njengamanje abafundisi abathanda imali. Omunye ngeke ngithathe imali mina ngonikana yini indoda eyayeka umsebenzi ivila wahlala nevile nje ivila elingasebenza funa ukusebenza. Nalabo abangakhulile wemadoda abayazi priesthood, abayazi neBhayibheli abalifundi. Wemadoda ningathembeli kweshumi, wemadoda ningathembeli kweshumi. Usho umuntu naye othembele emalini ayinikwa ugovernment. Ngoba wonke umuntu khona la athembele khona, wonke umuntu unesource yakhe. I-priesthood uma uyifunda kahle ithi uyi-portion yama-priest iyoba sendlini kaNkulunkulu. Wazokhuluma into ethi akabanike isabelo phakathi kwezizwe ka-Israyeli, wathi bona bayisabelo sakhe. Wasithi yonke imihlatshelo neminikelo eyokwenziwa endlini kaNkulunkulu wathi bayodla khona. I-portion, i-payment yethu, i-tithing. And listen to me, mina nje I don't even mina ngiyababuka abantu beyiphathisa ngekhanda, mina ngivele ngismile because that is my portion. Angimphazamisi umuntu nami emenza umsebenzi wakhe hola la hola khona ku-estate. Nami ngicela ungamphazamisi.
nami yona portion yami engabelwa yona Nkosi. Futhi ngayiqala i-risk. Ngayishomela ngekho umuntu ozotithe. 10 years, 5 years kungekho umuntu otithe. Futhi uyabona ukuthi ngangabiziwe i-portion. Ngangibizwe i-calling. Mangena oyedwa kukhona otithayo ukuthi awu uNkulunkulu ngiyabonga. Mase beba 100 abayithayo yini abakuvuka isilwane. Ngoba sasingekho isilwane emhlaba kuthulekile for 10 years. Ngeke ukhulume mhla uNkulunkulu engihambela. Ngeke ukhulume mhla uNkulunkulu engibusisa. Mhla isangilindisile wawuthula. Kanti udlalela zipho wena. Yini uthumukale mangiphakama. Mangishona ezantsi then you say hallelujah uNjehova simaziyo shonisa abantu ezantsi. Kanti udlalela yiphi team wena? Sabe sisapota nawe iPirates kwakhona iChiefs wawakho. Sifaka umjezo ofana kanti udlalela. Vice versa. A message of reward. Futhi imali lomyalezo obuya kaJesu uza nomvusi. Sengiyathandaza manje tshela umakhelwane uyathandaza lo baba. Oh sorry kwenze ngithuna ngokweshumi sanibonani. Ngiyazi ngithunukele tshela umakhelwane ayiphola makhelwane phola mama kubhlungu ish. Yavela uhlikihla. Yobe makhelwane lalela usumthelele nomakhelwane kodwa next month makhelwane siyayilungisa ke siyayilungisa le siyangenisa next month siyangenisa futhi asingenisi 0.1% u10 sokugcwalisa ezulu ya ngeke uthi nje ngiyanqaba ukuthi ngathola 10,000 bese emva lokho ngithayitha ngo200 ufuna ukuphela isizwe nje 10% maku 10,000 bazalwane u8,000 ngisesokweni ngisendlini kaNkulunkulu futhi ayesokweni ngisifaka endlini kaNkulunkulu imali yami ufuna inyuki iathanda ufuna bakuthanda umkristu kube khuphuka noma umhlatshelo usole shulu kithi siphiwa makushumi sophambi lakhona uthobekile wena kunyuka impepho zabanye abantu eyakhanyikho kusho imhlatshelo yabanye yabo ngakhawukho uthini zabanyuka mase suku uphisa uJehova wakubusise akhanyisha ubushoma kepezwa kodwa kuthini kunebeza wakho akhona ukuthi enyuke athanda umuntu uthembe okay athi ngiyaphuma kuleli gate of Jesu yabuya bulisi number 1 thina savala mhla uJesu efika saphupha ama-altar amadlozi asayi msamo saphupha imbuzi saphupha inkukhu saphupha ingcweba saphupha imithwalo asikhendli asenze lutho saseshwa ne-altar likaNkulunkulu ophila thina masifuna isibusiso sinyukele i-altar kaThixo sibe sishaya imnikelo wethu sasihlaba imbuzi before nenkukhu kwathiwa yekani manje yekani sine-altar futhi wena uphila nje emhlabeni ongena altar ungathayi unganikeli uphile emhlabeni nje usikuta awukho ezulwini awukho uphile emhlabeni ongaziwa then kodwa ungakhohlwa ama-altars obumnyama ayanikela against you emadlozini imbuzi ziyasha ababana abanumzana bakhona abanankinga bathenga inkomo ka-15,000 konfana umakhelwane wami lapha ngabuka inkomo engakanani kade enza umsebenzi very soon engakanani inkomo ngisho inkomo uyabona inkomo uyayazi noma uyazi inkomo ngayibuka nje ngayicalculate ngathi yabona le nkomo le don't worry come to me ngathi yabuka wakhuphuka for sure tshela umakhelwane uyabuya le nto iyabuya hayi yabuya ke noma uyathanda noma uthandi kodwa uyabuya ye akakwazi ukudila mfethu akakwazi ukudila ngoba nathulele mfethu somebody say hallelujah it is coming man. That is the event I said. All these other events happened. One event left ubuya kwakhe manje ke sekufanele ukuthi ibandla ke siyixoxe sigcizelele indaba yokubuya kwakhe ngoba akakwazi ukuthembisa amayisengenzi uJesu uyabuya angisho kanje ngoba ufuna ngiyafohla namhlanje ule ngisho kanje i-message yokubuya kaJesu is the message of hope. Actually akufanele bandle i-excitement efanele igcwale endlini mazwala ukuthi uJesu uyabuya fanele kube ngabikho umuntu okwazi ukuyicontrola because i-message yokubuya kaJesu i-message yethemba ebandleni
Let me just quote. Do you know uthi le ndaba yokubuya kwaJesu? Do you know the word Maranatha? Igama elithi Maranatha niyalazi? uMaranatha usho come Lord. Usho come Lord, buya Nkosi. Simple put. uMaranatha uma ulandela umlando kuthiwa kwakuyi ngayifanisa nanje lento. Kwayisekufana neslogan nesiqubulo esasenziwa yibandla elalihlushwa. Lento kaMaranatha ibe ningi kakhulu ebandleni nkathi lipersecutwa lihlushwa. Kuthiwa into ngoba yonke eminye imizamo babeyizama ingabasebenzeli. Ukuhlushwa kuqhubekile. Kubulawa abafowabo, becishwa ama-rights, bencishwa amalungelo, kuthuzwa abantwana babo, kuthuzwa abayeni babo. Yayingekho into yayibanika ithemba. Because bebephila ngesikhathi senhlupheko. Babephuma baye emsebenzini abanye bona bayibhanceni. Noma baye emthandazweni kufanele abanye bakhanda indlela zokuhlangana. Ngoba impahla bedlula enhluphekweni. Bazothi besahlelile nje bethu report. Ukuthi umzabalo ubani ubanjiwe, ubulewe, washishwa kabuhlungu. Into abasebesele nayo iyodwa. Babesele nethemba lokuthi ukuphumula kwethu lokuphela kwenhlupheko yethu kuwonqamuka mhla uJesu ebuya. So abathi babehlangana bangafani nathi thina sithi haleluya amen. Bona babathi babehlangana bethi Maranatha. Nabigama lithi Maranatha bathi come Lord. Bathi inhlupheko iningi phansi kwempilo yethu. Kodwa the only hope we have ithemba sisele nayo lilodwa. Mhlali kuyini olethu. Siyaphumula enhluphekweni. Yingakho into abayikhuluma bathi Maranatha. Noma babingelelana bishop bathi Maranatha. IMaranatha yayiletha courage. Message of hope. No esecabanga uhlehlele emuva. Thoputi Maranatha. Wabusahlehla. He's coming. He's coming for you. He's coming for you. No munye athi bafowethu is too much. Yes, I feel like giving up. But Maranatha. Kwakusilonge soqunga isibili. uMaranatha kwangelona igama sekuphambene nje manje. Kuyacontradicta ke manje kuvele kushayisana kule generation yethu. Makwathi uJesu uyabuya kushwaqa ubuso kubantu. Bathuswa imessage yehope. Musu uyaqala uyacinga ukuthi niphe kwani ka. Kanti ufunwa banda. Ngoba khona obaba abadala la endlini bazongi-understanda. Kukhona nobaba abaningi nomama. Uma abantwana bakho uhambe isikhathi sithi, kade ngihambile mose ekhaya. Yabo kade ngihambile ekhaya. So nesikhathi I miss home. You see? So uma ngifona ngithi nkosikazi namhlanje ngiyabuya umnyama kubovu. Ngiqede eNewcastle and drive back. Yabo. Tshele nezingane zami ngiyabuya. Namhlanje. Mese kuba khona izingane zami ekwatayo. Ikwatiswa ukuthi ubaba kade hambuni. Uyabuya. Iphekwane. Yini kube i-message of hope and message of joy kulaba. Mase kuba iloyal. Akuvamile ukuthi ube umntwana oright or innocent. Njalo i-message yokubuya kaJesu mayi offense. Kusho ukuthi you are guilty somewhere. No. Noma ngasho ngomuntu ukuthi wrong njani. Kodwa i-message kaJesu iya-expose. Angeke uyihlo. Uyabuya ungajabuli. Yini ekukhubama uJesu yabo. Abanye uthi singavele ngethi ukuthi uswa yini. Ngoba kubuya ubaba wakho lo wakufela. It's a message of hope. Uboneni ubuye no ingane entshontsha ushukela wathi umama wena ubaba wakho mhla ifika. Uzokusotha out ulula ngizokuthinta.
Ngoba noma ingcwele wenza njalo, hayi mina ngeke ngikwenze lutho kodwa mhla efika. Tshontsha nje ujolo usindisiwe mhla efika. Awunithuleleni manje ngathi kaniphelwa mhla efika. Hleba nje ube namagqubu mhla efika. Mhla efika. Ingakho masimeme sithi uyeza kuphuka abathila. Ukhaphathe kubuso. Nakubantu afuza bakujabulela ukubuya kwakho. Imessage yokubuya kaJesu imessage yehope. One of the messages enjengoshukela noju omlonyeni wabazalwane indaba yokubuya kaJesu. Awuthi ngisase ngikhuluma into ogcina. Bafowethu alikho ithemba. Bafowethu leni asinanduduze emhlabeni shona kancane. Sho singahlala emzini emihle. Sihamba ngezimoto ezinhle. Sibe nemali enhle. Kodwa uzohamba ucike kahle. Ukuthi umhlaba la kuyasho somewhere. Ukuthi asikafiki la siyakho. Sike sikhathazeke imali ikho. Usathana unayo into okukubamba. Maya akubamba ngikuhluphe ngoba mina ukuthi miyeke lo ngiyazi yombamba. Abuthi enkamfu somewhere. Uyabona ukhaliswe isitha uright. Kukhona abantu abafisa ukuba wena ufisa ukuba yibona. Wonke umuntu unendawo lapha nje khona. Uthi usaba kuthe uyabhaquza athi apostolo odumile oshumayela kuba khonja wakubamba kuye ukuthi ngqi. uPaulos kwakuyindoda enkulu wavela nje wathiwa ngqi. Wamthandaza 3 times kuthandaza umuntu wasezulwini. Wathi umusa ukwanele khehle uzophila nawo lento ngqi. Umusa semhlabeni khona ubanjwa khona ngqi. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuphuca i-comfort zone. Uzosuka ungabusalangazelela izwe elizayo. Ucabanga ukubina. Akuphuce nje i-comfort zone. uNkulunkulu anganqeni ukhipha isidleke, esidlekeni akhiphe bonke uboya lobo nesponge ashiya ameva. Uthi uyahlaluza kuyatinyela. Yabona uma uzotinyela nje ufuka uNkulunkulu efuna ukufaka ulangazelelo ezenzwayo. Uthi hayi madoda Maranatha Jesu ngiyazi konke kulunga mhla ufike. Kodwa abathanda kankhona nibathanda kahle. Uthi noma nimshalo umzalo kodwa mina ngiyamthanda. Uthi kuyolunga konke mase ngiliqedile ibanga. Kuyolunga konke. Manje indaba yokubuya kaJesu Nkosi yami Jesu. Indaba yokubuya kaJesu ngiyathandaza manje. Indaba yokubuya kaJesu is a message of hope. Shona nje sonke sithi message of hope. Umethula umakhelwane uphendulo ngala umthethe message of hope. Incwadi yabaseThesalonika ngeke ngilifunde manje ngoba isikhathi savile. Incwadi yabaseThesalonika 4 verse number 17 uthi duduzanani ngalamazwi. Ukhuluma ngendaba yokubuya kaJesu uthi thina sisasele bathandekayo asikubandulela abafileyo. Uthi leyo khali icilongo ngabafile abafeke uKristu bavuke. Bese kuthiwa thina sisasele siyahwitha kanye nabo. Ikhona nibathandekayo. Sohlutha kanye nabo emoyeni. Ithi iBhayibheli sihlangane emafini, sihlangane neNkosi emoyeni. Useyivale zathi uthi duduzanani ngalamazwi. Kusho imessage yokubuya kaJesu nemessage yokuhamba kwebandla, imessage yenduduzo. Ayifundani ke naba sebethi abazana fundani. Ngiyasaba ke mase ufike lapho ngisaba bengida asizokufunda futhi. First Thessalonians 4. Funda mtaka Jesu verse 18. Verse 18. Noma funda 17 uzinika isense. Yes, come. Sheshisa 17. Yes, sheshisa. Khona thina esisekhona. Yebo. Sisasele siyakuhlwitha kanye naye nabo emafini. Yebo, sohlutha emafini kanye nabo. Yebo, khulukhulu. Irapture leyo, yes. Sihlangabeza iNkosi emoyeni. Sohlangabeza iNkosi emoyeni. Sihlutha kanye nabo emafini. Kanjalo ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Soba neNkosi njalo. Ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi. Duduzanani ngalawo mazwi. Imessage yokubuya kaJesu nokusitho kwebandla nokuhamba kwebandla imessage yenduduzo. Angazi ukuthi ngikhonza apha namhlanje. Akuyona imessage yefear. This is the message of comfort. Kufanele ukubuya kaJesu ukuhlebane. Kufanele ukubuya kaJesu kusinike induduzo. Usezolunga ke kodwa. Kodwa ngithula nani?
Wakhuluma umzalwane ngeke ngicule kahle namhlanje ngizobamba nasithandaza uthi ngiyazi khona emqhele athi ayilekele abayo awuthi khona abathandekayo athi izowaqhelisa amakhaya wasuka olukhulumisayo ngahlani nofowethu indaba yokubuya kaJesu imeseji yeduduzo uma sithi uJesu uyabuya sisuka sithi duduzeka noma izinto engalunganga duduzeka uyabuya uphathe umvuzo wakho noma uaplayile wanqatha onke wafaka ama-application waba reject kulungile siyawuthini kho kodwa duduzeka he's coming for you noma wangena emshadweni waba nenhlanhla yokuthola abantwana abantu abathola abantwana nga-6 nga-7 nina nangathola abantwana siyawuthini manje ngoba uNkulunkulu ongaprovayidanga abantwana duduzeka he's coming for you. Sawuthini manje i-message yokubuya kaJesu it's a message of comfort. Bonke abantu abamkholwayo uNkulunkulu abamkholwa uJesu fanele baduduze ukuthi uJesu uyabuya. Bafowethu sobe sesifike kwi-maturity sesifike la inkosi esifuna khona le ndaba yokubuya kaJesu mayisindaba ezimnandi. Inkinga yazi nibazali kamshumayeli ukuthi uJesu uyabuya kwabantu abangakholwa ingoba kwalona isenenkinga uthi indaba yokubuya kaJesu imonster ispoke nje siqhamuke ebusuku ngeke uyishuma into eyisabayo ngeke umbizele umuntu nawe into ethi hey ngane mama afuna kama nami ngithosa isangithosa khona indaba yokuthi uJesu uyabuya kodwa ke mfethu ngithi nawe ke ngane ka baba ngena ngaphakathi engakabuyi kodwa nami ngisathukile ngoba asazi mntana womuntu ngoba into enza abantu bakhuma mama listen enye into edala ukuthi abantu indaba kaJesu kaJesu ibe inkinga ilento ekuthiwa ama-superstitions inkolelo amanga ngombuso amanga ngoNkulunkulu abantu abaningi bacabanga ukuthi uNkulunkulu uyisilwane esibacuphile wena nje uNkulunkulu uzosolva njengoba usindisiwe nje ngiyakutshela awukho shona ukuthi ezulwini uyayayi uyofika ubone uma usuphambili uNkulunkulu ofika ethi wena ngena wena phuma wena ngena wena phuma uzobe meka inkosi yami ngiyathandaza Jesu ungisize ngingene kulabo abazothi nje inkosi yami ngibe nehlahla ngikhombe ngathi there's nothing like that. Number 1 ngicela ukushumayeza into ezokusiza namhlanje. Number 1 mawusindisiwe uJesu wayihlanza impilo yakhe ngegazi impilo yakhe ihlanziwe ngegazi lika Jesu unesiqiniseko ukuthi impilo yakhe isizakele. You are sure you are going to heaven. Usuzwa abantu usulala namadimoni when we family yombuso umungcwele ubani umungcwele ilight ekhanyisa impilo yakhe akekho umuntu oyezulwini ongazi akekho umuntu ongayezulwini nongayezulwini ongazi oyayi uyazi nongayi uyazi ngoba umungcwele uyilight uma kukhona izinto ezicontradict imibhalo nezwe empilweni yakho uyakhanyisa awujethi ishintsha le uyabona le resistance lokunqaba ukushintsha le nkani yakho iyona ke awusokuthi uNkulunkulu uzothi wena uye ngapha wena uye sokweni uzokwenziwa into yaziyo ongafuna ukuyilungisa. But there's no surprise in heaven. Awukho surprise ezulwini. Omunye siyobona khona. Abazalwana akekho wazi that's life. Akekho wazi siyobona phambili. Usuku olingaziwa. Hayi ukuyezulwini. Uyezulwini kuyaziwa. Othi ngisase ngikhuluma ke ngizokhuluma naba u3 shoot kulungile. Bazalwana bami mina nje angikho kule group yabantu abangaba zathi bayezulwini. I-showcase ngoba Jesus died for me. Jesus saved my life. Ngiyidlala for yombuso. Kunyama kubomvu. Khala phela tilo ngubona. Khala phela tilo ngubona. Khala ubona and go to heaven. Ngishala madimona kendikondela. Because the Bible is not condemnation. To those who are in Christ Jesus. After to be lost. This is the strategy of the enemy. Ukuthi abantu baphile kwi-condemnation.
lokhetha abazalwane siphile emhlabeni wezono, contradicting ama scriptures. Kanti iBhayibheli lona ngapha lithi umhlaba kaJehova nokugcwala kwawo. Uthi isono siwuthatha umhlaba. Sawudala nini? uGenesis awufunda. Uphi isono umhlaba? Umhlaba wami nokugcwala kwawo. Izwe nabakhile kulo. Futhi inkosi yomhlaba engayinike nje ingqole ibusa emhlabeni kuwo. Amen. What to dominate? Hallelujah. What subdue? What be fruitful? Ufuna ukuthithizwa uSathane. uSathane uthanda kabi ukhonde emabazalwane. Bazalwane. Ngeke siqhambananga. Njengoba ukholwa nje. Ngeke ube nesiqiniseko ezulwini yayo. Khola uzushukeke. Asazi. Emezulwini yayo noma we. Uthoze sihlenda abantu abangazi noma bayayenza. Sikhonze nabo sithandaze nabo. Number 1, akazi uthi yini isizathu angayi. Mase ecinga ukuthi uyingani ke wena? Phela ngeke ulokhu ishaya isifuba. Awuyishaya isifuba uyingani na? Yazi bafethu, you are undermining umuntu okuhlengile. Mawuthi awuhlengiwe sekuhlengile. Yabona ubhala imessage mina ngahlengwa. Usuku undermine umhlengi. Usho umsebenzi wakho Jesu awukho perfect. Listen, by what I'm saying, promote. Abanye abashumayela lento engishoyo, be promote abantu baphile esonweni bethu bazoya ezulwini ngenkani. Ezona angenwa ngenkani. Mina ngithi uma usuhlanziwe, izono seyithethelele. Phila hambe phile nokusha phela. Enjoy umsebenzi uJesu wenzile. Enjoy. Good, Jesus did it. He made it. Ngangisone sibe sezenkosini. Oh kodwa madoda ngikhona yini? Igama lawo linguJesu ngangcono khona ngikhonza khona bafowethu. Angazi ngisonta bafowethu. Babayekeni bafowethu baya organize. Bangicela basheshise nabo organize bayeke ngoba attention yami bayithatha eniwafu. Nikhona nibathande kahle. Lilele ngangisone sibe sezenkosini. Uthi igama lawo uJesu. Kodwa ngithuleleni bafowethu. Mase iqhubeza ingoma yakhe uthi mase ngifike kuya ngathola ukuphumula. Uthi nikhona nibathande kahle. Uthi wangethula umthwalo wayesengishiya lengoma. Iyahlupha lento bafowethu uthi uJesu afika uqeda umsebenzi kodwa still umthwalo sithi thina sathwe angithuleleni. Thina sikhule emakhaya inkukhu maye sibona sihambe siyo umama phiwa inkulu lapha umasibaba ngiqaqiwe kudala. Ngathi namhlanje nami ngizonethusa nje. Yabona namhlanje ngiphethe izwi kaNkulunkulu ezothi hayo vuka. Inkosi wenzile umusha. Listen. So, a message of comfort. Lalani bathandeka singavumi izwa ngami. Bafethu ngicela ukuyisho lento, this is my, I think ipoint yami yokugcina kulento engisho manje, then ngifuna ukuthatha ama point okuthi ngithandaze. Listen. Bazalwane kuyakhathaza ukuthi siyisabe lento ukuthi singabangcwele. Abazana badla amazinyo mase kuziwe endabeni yobungcwele. Mowathi nje ngisindisiwe ngiphila impilo engcwele uvungama ngishona lapho sonto na. Bathi ungagara. Kodwa zwana mase becula bona be serious bathi lihle izulu. Lobu bungcwele kade bemngabazi ukuthi bayibo. Bacontracted imbhalo encwadini yabaseFesu ukuthi ukuze ayimisela ibandla ukuthi angithule. Ayimisela ibandla elingenahlise elingenambili. Athi ibandla elingcwele nenkazimulo. Mawuthi umntwana kaNkulunkulu isindisiwe ngiphila ungcwele usuke ukhuluma ngeposition oyibekwe uKristu. Usuke ungaboast. Ngoba ungcwele is our position. Manje abasale yasibanje yini ndaba ubuye kaJesu. Le ndaba kaJesu njoba isethusa nje. Kwakhona sikaqondi kahle ukuthi sindiswa ngempela nje. Sambe sikhohliswa abantu la. Nani athi sase ngishopini. Enye into i-message, imiyalezo, ama-wrong reports. Asiwathola ngabantu usakhoda ibandla. Bafothe ibandla kusinombali. Yazi enye into oqala ufuna ukusiza ukuthi uzazi
lento ongalazi ibandla uhamba uyi-associate nazo zonke imgundatshane. Abazali ibandla lalezi insuku lonakele kukani nje kwenzakalani ebandleni. Abalakhathana balala nabangane abanye ngithi mina kulona ibandla lelo. Hawu usomhlanisa ibandla ngento ngelona. Akulona ibandla lelo. Ngoba ibandla kwalona likazazi ebandleni sasineyigebengu kwafaka isigebengu nje kwathiwa ibandla okwasakusekile. Ama-reports nezinto esizizwa ko-social media ngebandla kusenza siqeshe silahlekelwe i-confidence yento esiyiyo, size sicabanga ukuthi siyafana nento abayishoyo, kanti idwala lethu alifani nedwala lakhe. Ngisho nezitha zethu ziyakwazi. It's a message of comfort. Okwesibili, umyalezo ukubuya kaJesu, umyalezo woku nali verse nathi wathi ngilifundela, behold I am coming soon bringing my what? My recompense. Recompense with me, ngaziphi to repay each one for what he has done. Zwana ukuthi uJesu methu ebuye njengoba thina sonke sikhathi sobuya kwakhe. Uthi bheka ngiyeza masinyane. Usethi umvuzo wami unami. Kusho uJesu akazile ukuzo-attack. Uletha ama-rewards. Angimazi ukuthi umuntu obalekela ukubuya kaJesu ubalekela your payday. Lalela uJesu akezile akaphethe isodi mayize ebandleni. Inkemba uyikhipha mayibheke ezitheni zakhe. Kodwa mayibheka kubantwana bakho uphethe ama-rewards. Awena ufuna ukusebenza nje ukuthi ngomhla ka-30 bese uyipayday uyabaleka. Wathi ngisase ngenze isystem endala nje ubalekela iboss. Ubalekela ubani? Ubalekela ubasi nathi igama engilifuna. Ubalekela ubasi ephethe i-envelope yakho. Usushukeka wathi njengoba ukholwa kangaka abantu bedla izono ngapha nangapha behlabela amadlozoni uyabaleka. Inyama bafethu inyama nje. Inyama badlala amadlozi bagele ngqokweni bona uphuma awungena emqhubeni yabo uyahleka uyaqheluka. Kusuthi uzoholelwa ngalokho. uJesu mayesefika ezoholela uyethunga. uJesu akazile uzonqoma ikhanda. Uletha ama-rewards. Tshela umakhelwane wathi uletha ama-rewards. Lalelani-ke bafethu fanele kuthandazo phela lalelani. Uthi umvuzo wami unami. Nithuleleni kodwa esontweni. Ilanga lama bafethu i-payday. Ayi bafethu thina ngazi bafethu niyane kanjani. Kwawuthi ilanga lokhola kababa bafethu lapha neplazini. Sasigeza ngisho singasiyaphi. Sigeziswa ukuthi nje ubaba uyohola namhlanje. Athi bantwana bami ngiyazi sivele sichophe sifake uvasena ngapha nangapha noma sikhohliwe ngapha kusenalutho. Sichophe sifake uvasena
doubt that Jesus uyaphila. Ayingithule bafowethu. Listen to me. Angilwi. Bakhona abantu abaseshweni lokukhonza uNkulunkulu owahlulwa yithuna. Kodwa bafowethu angazi ukuthi kwenza kanjani makuhlangene. Angazi kwenza kanjani makuhlangene ibandla libe nobuso obubuhlungu, libe likhonza uNkulunkulu ophilayo. Abantu futhi abanobuso obubuhlungu yilabo abantu ababanesho. Lokukhonza uNkulunkulu ohlulwa yithuna. Owafa wahluleka ukuvuka. Thina bafowethu siyavuma uJesu wafa. Siyavuma bafowethu uJesu wafa. Kodwa sifake ikhona. Abanye abantu wafa bafaka full stop. Sithi thina wafa sifake ikhona. Bese siyaqhubeka owasuka singakaphethi. Sithi impela wafa. Kodwa waphinda wavuka kwabafileyo. Ithulelani! Sikhonza inkosi naphilayo. Wangena ethuneni. Imivalo yokufa wayaphula. Utobhala ingoma uthi nanti ithemba labasendulo. Akodwa leli sonto uthi abanibhekayo liqhubeka obala njengelanga emphezulu. Athi uYesu uyilibo lokuqala. Njengoba wayefa nje vuka, uvuka kwakhe kokumemeza ukuthi uyaphila. Futhi ungaye ethuneni eternal end. My goodness, hallelujah. Isimemezelo sesibili esasimemezela wena ukuthi nawe noma wathi uyangena ethuneni namhlanje. Ithuna akuyona indawo yakho yokuphelela. Bazalwane kodwa uzophila uvuke futhi. Ingakho bonke abantu abafile befela kuKristu banindile. Ukhala kwecilongo bese bayavuka. Abavuswa ukhala kwecilongo kuphela. Bavuswa ukuthi lo abamkhonzayo wafa wavuka. That's the third message. I-message yesithathu ezokwandulela ukugcina eyokuthi uJesu wakhuphukela ezulwini. Ascension. He ascended. Lithi iBhayibheli lo wehlayo uyena futhi owenyukayo. And ngiyayithanda leyo khuphuka. Uyenza phambi kwabo bonke abakholwa kuye. Lithi iBhayibheli wakhuphukela lento uJesu la usayikhuluma into enkulu. Wakhuphukela emazulwini. Esuka emhlabeni wayesephile 40 days emhlabeni. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe bembhekile. Wanyuka phambi kwabo. Ebhala incwadi njalo. Ungakhohlwa iphethini ayisethayo. Yabona lento eyenzeka kuye izokwenzeka nakuwe futhi. Lithi wanyuka phambi kwabo. I-force of gravity yahluleka kumdonsa. Kodwa lithula isonto. Lithi iBhayibheli wakhuphuka phambi kwabo. Bembhekile ifuna umhlangabeza. Lithi iBhayibheli uJesu wakhuphuka phambi kwabo. Bembuka waze wasithela. Ngiyabonga ukuthi uJesu asithele phambi kwamehlo wofakazi. Ngoba abanye babezothi hayi suka hayi laba bathi sineqiniseko. Ingakho noma bebemdumisa bemkhonza babengabuki ithuna. Yiyo lento thina kushubela masikhoza nje sibheke ethuneni. Siyethuka nje umuntu behlanganisa amehlo akhe namathuna sithi hayi ufunelani ophilayo abafile. Ufunelani ophilayo abafile. Thina masidumisa sibheka phezulu. Nina nafusa nabo Kristu. Nalo phezulu. No Kristu khona. Ahlali ngabafundi sikaba. Jesus. Hallelujah. Ukhuphukele endaweni zangenhla. Lithi iBhayibheli akanyukelanga lapha nje ukwenza ama jokes. Lithi wahlala ngasekunene at the right hand. Leli gama lethi ke right hand lithi elinye iversion lithi ngake kusokunene samandla. Kusho ukuthi nawo uJesu mayisekhuphukile uwathathe onke amandla akhe mevuka. Wathi ngiphiwe. Yazi bafowethu ngangcono khona abantu abakhonza uJesu lithi uthi ngiphiwe amandla. Wathi emhlabeni nasezulwini. Kodwa ngithulele ngothandekayo. Wathi ngiphiwe amandla. uJesu mayisekhuphuka
ngoba ukunyuka kwakhe kwakusho ukuyothatha indawo yakhe ephelele. Wakuyela esihlawulweni senkazumulo uzwakala thandaza uJohn 17 wathi baba ngeke ukhazimulise manje ukhazimulisa ngenkazumulo anganginayo ngikuwe umhlaba ungakasekela ukusho ukuthi loya lishwiwe khona loya uNkulunkulu wenkazumulo ngiyabuyela kuye. I'm no longer the lamb, but now I am the King of glory. Awusathandazelwa indodana kaMariya kodwa uthandazelwa inkosi yenkazumulo. Ikuhleli ngawusokunene samandla uyakunyusela. Somebody say hallelujah. He ascended. He ascended. Yala nkosingathakatheki. Yala nkosingakanekiseni. Yala nkosingafi. Yala nabadimane sifuna abasitholi. Osithandazelayo. Uhleli ngawusokunene samandla. Amufile wena ukuba ubuya ngamadimoni. Amufile wena ukuba uyosathana. Amufile ukuba ubuya ngabathakathi. But look at you, look at you, look at you. Abanye abantu endlini ba-chronic ba-diagnose isifo egazini bathi buka namanje usekhona. Isifo, igama lisifo, leli gama lisifo kusho la izela ngizodlala ama-games now. Izolo uzokubulala buka kodwa no-10 years wa-diagnose. But look at you, you're still here. Ula ibusuku akekho ofana nawe. Yela masibiyeka nje njengehila ngelilanga. Wasikhuluma njengoNkulunkulu owasugcina umuntu. Diagnose ushukela. Kodwa bonakala esendlini kaNkulunkulu akekho ofana nawe akekho njengalo. Udiagnose isifo senhliziyo. Ukhuma kumuntu bayonke. Adabadimo ngathi ngiyabulala nje lo. Wathi uhambe wrong unamandla umthandazelayo. Ngisho mangimyeka njengehila kancane. Ngikhuluma nawe ekwazi ukugcina lesimo. Ngoba uma singamshumayela kanjalo abantu bothatha akekho fe kubo. Abanye abaphilisa abanye bagcina nesimo. Lithi iBhayibheli kanye nezilingo enza indlela yokuphumelela kanye nazo. Khona into eyisuswa yethi yathi yiyeke. Ngifuna ukuprovela uSathane nginamandla. Ube ne-TB ingakhohlelisi. Mikhohlelisile ukuthi ungafi. Ube insimbi. Okay, angizile kulokho sengizofuna ukuthandaza. Ngizothandaza njalo. Ngakho uma ungezwa nje manje angisazi. Ukuthi yini ofuna ukuyizwa kanje. Nanokuthi uzwa mase kunjani kanti. Bamba ngiyathandaza. Listen. Wanyukela ngasokunene sika baba I wish I can preach. Lithi iBhayibheli uhleli ngasokunene. Samandla. Ngiyayithanda kodwa into ayenzayo. Lithi uyasinxusela. Ngendlela obaleke ngayo uthandazelwa uNkulunkulu wena. And i-question yami ngiyethuka ukuthi uNkulunkulu uthandaza kuye. Ngoba uJesu is a complete God. Cabanga uthandaza uNkulunkulu ethandaza uNkulunkulu. Ethandazela wena. Ngoba nje phela kwekhanda lakho kunemthandazo kaNkulunkulu. Ingakho uma bekhohliwe laba abakuthandazela ukukhuleka. Hamba uyowithdraw loyo kaJohn 17. Uthi hawu laba babebezela bethi sokukhulekisa babekalale lapha. Ngicela kaJohn 17 akalala akazili lo. Azimthulele. Lithi iBhayibheli. Lithi iBhayibheli. Uhleli ngasokunene ke sika baba. Then the last part. The last message. All these three events enzekile. Jesus came. Jesus died. He rose from the dead. He ascended. One thing left. He's coming back. Listen. Ngizanibambelani ngoba sengifike enhlizweni yalethi ngiyikhulekelayo. Please, sengisele isikhathi esincane baba. Uma wafika
Kwaprofetha ukuthi uyeza. First coming wafika. Kwaprofetha ukuthi uzohlushwa. Afe. Wahlushwa wafa. Kwaprofetha ukuthi uzovuka kwabafile. Wavuka. Uma kwaprofetha ukuthi uyonyukela ezulwini, wanyuka. Usengavinjwa yini? Ukujabula. Othakabuyi usuka phakafika. Othakabuyi usuka kodundakafana. Othakabuyi usuka kodundakafana. Othakabuyi usuka kodundakaphuphuka. Kodwa wazithi wafika, owazithi wafa, owazithi wathula, owazithi wanyuka, uyavuka uyabuya. Somebody say hallelujah. Somebody say yeah. Ngafika afe avuke anyuke bese kulo kuya.